Zambazalwane. I thought I should use this filter. It's December, it's Katasihle nje somdeni. So bengithi nje nginazise on Tuesday or Wednesday. I'm gonna say Wednesday. Ngizowenza video. I think it's gonna be my last video for unyaka. So for the year, prepare your questions. It will be a Q&A and kunezinto obviously esizoyixoxa ke lapho futhi. But it will be my last video for the year. So ngolesithathu asithi ngo-6. As per usual, sizohlangana somdeni senze video wonke imibuzo eninayo. It will be alive. Iyona sikhathi ke sokungibuza leso ke ngizokwazi ukuthi ke nginihlaziyele kuzohlaziywa kuchazwa zokuchazwa, but nje that will be my video ngolesithathu. Thokozani.